Ubuye kuphi? Bengiye ezitolo. Uyithengile ikhamera? Iyabiza, angizange ngiyithenge. Zikhona yini izitolo kwi-Mall of Africa? Yebo, ziningi. Uyobuka ini kusasa? Angazi. Uzohamba ngezinyawo ukusuka esiteshini sase-Sandton? Ngeke ngihambe ngezinyawo, ngizothatha isitimela. Ubuye kuphi? Where did you go? Ubu, you in the past. Ye, went. Kuphi, where? Bengiye ezitolo. I went to the shops. Uyithengile ikhamera? Did you buy a camera or the camera? Did you buy it, the camera? Iyabiza, angizange ngiyithenge. It's expensive. I didn't buy it. Zikhona yini izitolo kwi-Mall of Africa? Are there shops at the Mall of Africa? Yebo, ziningi. Yes, there are many. Uyobuka ini kusasa? You will watch what tomorrow? What are you going to watch tomorrow? Angazi, I don't know. Uzohamba ngezinyawo? Are you going to go by foot? Ukusuka esiteshini sase-Sandton, from Sandton Station, or going from Sandton Station. Ngeke ngihambe ngezinyawo. I will not go by foot. Ngizothatha isitimela. I will take the train.